Ngathela ngathela ngisho ngizoshaya 3 hours ngiyabona kumele ngiqonde ngoba ngishumele indala ngiqede 3 hours ngishumele ngishayela izandla ngakashumele inkonzo kumele kube indawo la umuntu uma engekho enkonzweni efise engabe ngase ngikhona ngoba uyazi ukuthi uma ngisenkonzweni noma imizwa yami ibiphansi imizwa yami ibisindwa imizwa yami ibixakekile imizwa yami ibinzima uma sekukhonzwa imizwa yami izokhululeka imizwa yami izokhohlwa izimo imizwa yami njani izojabula imizwa yami izophuma isifo selekile ngicela ningibambele la enkonzweni akumele uze ngoba uvuma inkonzo akusiyo indawo yabantu abanjani ba-right inkonzo akusiyo indawo yabantu abanjani aba-right empeleni into umuntu okumele imphushele enkonzweni idinganazo eyifezwa kuphi enkonzweni inkonzo kumele kube isibhedlela somphefumulo labantu mabesindwa bekhathele befisa ukuthi ngase ngisenkonzweni ngoba enkonzweni ngokusebenza kwempilo ezahlukene njengomoya ongcwele ebaphila abantu ebahola ebenza bekhulume ngqo okuspecific ngokwenkinga yami ila inkinga izoxazululwa khona ila impilo yami izophuma nginjani ingasafani nendlela engene ngakho wonke umuntu benezimo eneyinkinga neyingxaki kumele ngasho ukuthi yazi angiyanga enkonzweni ukuthi ngikhathele ukuthi izinto bezini kube ngathi enkonzweni indawo abantu aba-right indawo abantu abangasindi indawo abantu abangenamthwalo indawo abantu abangenankinga in fact inkonzo isibhedlela ila khona abantu abangaphandle uma beneyinkinga kumele bebalekele enkonzweni uma benezifo kumele bebalele enkonzweni uma benemoya kumele bebalele enkonzweni uma izimo zakho zibhede ubona ukuthi uyakwana umfuni ubalekele enkonzweni before uthatha isinyathelo ngempilo yakho ngenxa ye-pressure before usithathe isinyathelo kumele ugijimele enkonzweni uyothola iluleko uyothola ulwazi uyothola ukuqwashiswa so that ungathathi inqumo out of any pressure ingcindezi ozoyisola ngayo kusasa ngithi nayibona into kanjani angilindele ukuthi kube khona umuntu ongeze enkonzweni ngenxa yokuthi njani udown kuthiwa izimo zingishayela kusayikunasa enkonzweni no ayikho umuntu okeshawa izifo ukuthi zingishayela izifo akusayikunasa esibhedlela uma sezishayela impela ila ngempela uma ubona ukuthi ziyanda izifo ila ngempela uthatha isinyathelo sokuphi esibhedlela inkonzo kumele yenze njani akusho mina kusho emabhayibhelini angithi iBhayibheli lithi ena uJesu why ehlala nezolo bakubuza abantu abaholi bakwa-Israyeli abaholi bakwa-Israyeli babuza ukuthi uJesu yini umfundisweni ababuza uJesu babuza abantu abafundi abalandeli bakaJesu laba abaholi bakwa-Israyeli babona uJesu uhleli nabantu ababizwa ngokuthi abathelisi niyabazi abathelisi abathelisi kwakungabantu bakwa-Israyeli kodwa bathatha imali kwa-Israyeli beyithathela hhayi abakwa-Israyeli beyithathela ini amaRoma manje babengayithathi ngendlela efaneleyo babe bantsonsa abantu manje babebizwa ngamasela abathelisi abantu bengabafundi bebazona utholakala uJesu uhleli nani nabathelisi uphinde kube khona abantu okwakubizwa ngokuthi bathelisa umzimba ngalesi sikhathi sakwa-Israyeli babebizwa ngegama engisaba ngisho liphimisa ngomlomo manje kwabonakala uJesu ehleli nani nalabo bantu besifazane laba ababuza uJesu laba baholi kodwa babuza ini abafundi nabalandeli kaJesu ukuthi yini umfundisi wenu ehleli nezoni uma bethi izoni basho laba abantu besifazane ababethengisa umzimba basho abathelisi basho abantu abanjani ababi nabangamaSela
kanti ngenkathi bekhuluma uJesu ngomoya ongcwele uzobabamba ukuthi bakhuluma ngaye, angabe sakhuluma nabalandeli bakhe kodwa akhulume nalabo ababuza abalandeli. Usethi-ke uJesu ophilayo akayidingi ini inyanga. Anlazi lo verse, anlazi lo verse. Uthi ogulayo akayidingi ini inyanga. Ngamanye amazwi ukugula izesani ukuthi udinga ini inyanga. Uma nje ugula emoyeni emphefumulweni wakho kusho ukuthi udinga kangakanani uNkulunkulu. The more izimo zakho zibaningi azisho akumele ziqhelise uNkulunkulu, zisho ubuningi bazo zisho ukuthi udinga kangakanani. Abagula abaphilayo abayidingi ini inyanga kodwa abagulayo bayidinga. Amen. Izimo zakho ziningi kakhulu akumele ziqhelise kuphi enkonzweni kodwa zisho ukuthi inkonzo idinga kangakanani. Akumele uvume izimo zakho zihlehlise enkonzweni ucwile zikhukhule uyuba kude nobani noNkulunkulu, uyuba kude nani nesibhedlela la unjani. Enye into engithanda ngesibhedlela, uma ungena esibhedlela enkonzweni uyenze ungaphili manje, but uma ugulela esibhedlela kusuke kunethemba ukuthi njengoba sesiqala i-treatment impilo yakho sifundisa sithandazela, kungenzeka kancane kancane umzimba wakho umphefumulo wakho uresponde kuphi i-treatment. Kunezifo othi uma ufika esibhedlela ziphele same time kodwa kunezifo okumele odokotela bengabuki ukuthi iphelile, bazokutshela ukuthi noma engakaphili but umzimba wakhe siyawubona ukuthi uyaresponda. Khona abantu abangena le nkonzweni bebona ukuthi izimo zami ayikashintshi but ukhona umahluko. Usho ukuthi umphefumulo wami noma izifo zonke engakapheli but uyaresponda kuphi i-treatment. Amen. Ngakho uma ugula akumele ukugula ukuchiphe kuphi enkonzweni uthi wena sengiyogulela ekhaya ngifele kuphi ekhaya. Igama elithi ukufa alifuneki umzalwane. Igama kumzalwane, umzalwane kumele ethi mina ngeke angikufa kodwa njani ngophila ishumayela indaba ezinhle ezweni abaphi. Ukugula uyakunqaba, kumele unqabe ukugula, ukugula kuvele uNkulunkulu. Kumele unqabe. Yes. Ufana nalokho futhi ukuthi wena uyizwe lengathi uwikho ukuthi uhambe ekukholweni. Lento yokuzizwa engathi weak uzowe ekukholweni futhi uzuyibone nokuthi ngike ngakholwa ngawe futhi kusazongiphinda. Bese uyibona namanje uweak ukuthi uzowe ekukholweni. Ngicela ukutshela ukuthi i-step sokuqala leso sokuma nokuyima ekukholweni. Ngoba ekukholweni akuhamba abantu abanjani abazithembayo. Ukuba weak ukwenza ukuthi ungazethembi ufuna omunye umuntu ongathembela kuwe. I-step sosibili sokunqoba ukuthi ungagcini ungazethembi, akube khona othembele noma kuye nobambelele kuye. Okuzothi uma ufika izikhukhula zempilo zithola ukuthi azikhukhuli lezo khukhulu ngenxa yokuthi noma uphakathi kuzokhona ubambelele kuye uthembele kusambodi. Akumele abanye bebezingazethembi bawa ngempela, bayawiswa ukuthi bebengezethembi kodwa engekho umuntu babambelele kuye, abathembele kuye, ababeke kuyinto zabo. But uma ungazethembi number 1 wokunqoba, 2 number 2 wokunqoba ukuthi ungasazethembanga akube khona umethembayo thembela uNkulunkulu naye uzohluleka. Njengoba ubona simile thina lana asimiswanga ukuzethemba, samiswa ukuthi saye ukuzethemba sasesithemba bani. Ngakho lithi iBhayibheli themba kuJehova ngenhliziyo yakho nicela ukubhebhela yonke. Uzothatha inhliziyo yokuthemba wena. Uzothatha inhliziyo yokuthemba ezinye izinto ngoba kuthiwa inhliziyo yakho yonke. Bese kuthiwa unganciki kokwakho ini unakho uqonda kodwa unganciki nakho kuko. Yes. Yes. Kuthiwa mazise yena nezwe. Mazise yena indlela zakho zonke.Lasesinkulunkulu. Uma umazisa izesanye ukuthi uyamethemba, ufuna ukwenza lutho ngaphandle kokungenelela kaNkulunkulu. Awufuni ukwenza lutho ngaphandle kokusiza uNkulunkulu. Awufuni ukwenza lutho ngaphandle kwani kokholwa nani nokutshelwa khona uNkulunkulu.
Ngakho ungayitsheli ukuthi uma wena uzizwa uweak uzowa. Abantu bonke abasezulwini abantu abakwamukela ukuthi bona banjani, ukuqonda kwabo kunomkhawulo, amandla abo anomkhawulo, izinto zabo zinomkhawulo, bakumukela ukuthi ngawe ethi amandla ngeke siphumelele, ngokwethu singeke senze lutho, base bethi nginamandla okwenza ukuthi ngaye. Mele uma ubhosta ubhoste ngayo, ungabhosti ngawakho amandla, ungabhosti ngokwakho uqonda, ungabhosti ngezinto zakho ezakhe izinto laba bayibulele nabamuke nomfula bamuke ngawo abamandla ngokwakuqonda ngowabamathalente lezakho into zakho uma izophumelela ziphumelela ngoba uyinikele uNkulunkulu. uNkulunkulu engakuphumelelisanga lezi zinto abanye abahluleka ngazo ngoba bona bebenazo kodwa bekuncikanga uNkulunkulu. Wena lezi zinto abanye abahluleka benazo wena uphumelele ngazo ngoba uthembele uNkulunkulu, yena uyisebenzisa ukwenza okuhle empilweni yakho. Khona amathalente neziphiwo nazo abanye abamuke nomfula abaqobi bafana nani, lawo mathalente benamandla kodwa amandla awo benomkhawulo kulezimo. Manje unamathalente neziphiwo unawo wonke imfundo nezinto kodwa ungathembele kulezo zinto, uthembele uNkulunkulu, uNkulunkulu engasebenzisa lezo zinto ukuphakamisa impilo yakho. Ingakho kumele ungayitsheli ukuthi wena uzohluleka ngenxa yokuthi ubone abantu abanezinto enjengawe, imfundo enjengawe namathalente enjengawe behluleka. Kuya ngokuthi bebethembele phi ngalezi zinto abenazo. Ingakho ethi uDavide abanye bathemba amahashi, uthi abanye bathembe imkhonto. Abesethi thina sinawo amahashi sinayo imkhonto kodwa sithembelanga kukho, sithembele egameni likaJehova. Amen. Ikhali siyayiphatha uma siyempini, namahashi siyawaphatha uma siyempini, kodwa asithembele kukho. Sithembele uNkulunkulu ngoba uma sithembele kukho sizohluleka nakho ngoba izitha zethu ziningi kunathi. Amen. Kodwa uma sinazo lezi zinto singathembele kuzo sizonqoba izitha eziningi kithi kanti akusiwo amandla lezi zinto esisebenzisayo. Uma uDavide wambulala ngani uGoliath? Nayetsha ngithi niyamuzwa kuma ekhuluma uDavide uthiwa wayephethe wayimana ngithi wehlela phansi emfusheni wathatha amatshe amangaki? 5. Uza kuye uGoliath uthi nginjani mina ukuthi ungeza kimi uphethe indoda? Yena uphethe number 1 mude, number 2 kade wasehlabana nezimpi, number 3 uGoliath uphethe isihlangu. Niyasazi isihlangu? Amen. Isihlangu nehawu kuhlukene. Ihawu leli liphathwa insizwa uma ishaya umgangela, yeso sishayana ngenduku, but ihawu lelo. Isihlangu lento evela liphathwa uma kuyempini, imboza umzimba wonke isihlangu. Yena wayephethe-ke isihlangu, ephethe nani? Nomkhonto nenkemba. Yeso akathembile uNkulunkulu, uthembe experience yakhe. Amen. Unikethe ingadi kwasanhlabana, uyijwayele lezi zinto. Jwayele nokuhlabana namakhosi amakhulu nezimpi ezinkulu. Uncike kuphi? Kwi-experience yakhe, uncike ezikhalini zakhe, uncike kuphi emandleni akhe, uncike ekutheni umdoli ushiyami, uncike kuye, uthembele emandleni akhe. Njengoba ezolwa uNkulunkulu ngeke engenelele, kumele elwe. Uma ephumelelile uzobe ephumelele ngani? Amandla akhe. Ungezwa abantu sebekhohlisa bathi